Siyabingelela obengelelayo ubaba udokotela. SiseThekwini sikuWest Street namhlanje isonto ntambama. Sesibuyile enkozweni sesithi asinenzelele le video yenu niyithakaselele nihlele emakhaya. Siyabonga. Sibonge phinde sibingelele baba udokotela. Baba udokotela sithake sithintelana into abantu especially abantu basemazweni angaphandle abakulandelela yona njengoba sike sakubona kuflyer uya kwelinye izwe langaphandle bekufunela yona isithwalo sasekhasino casino block. Singabe isithwalo sasekhasino sakhiwa kanjani? Isithwalo sasekhasino sesiblockile ngezathu zokuthi abantu basisebenzisa ngendlela wrong. And ikona bekuyinto enhle isithwalo sasekhasino inhloso yethu besifuna ukuthi abantu basizakale. Into ebalekile lapha afuna siqale abantu sibachazele ukuthi izithwalo zikababa udokotela angifuni ukwenzisa isithwalo wena uzohlala ungenzi lutho. Kunesithwalo esithi uma uzothwala kumina ufuna ufike nezinto ezikamentshisi eziwu7 ufike nenhlamvu zerice eziwu21 yesinye isithwalo leso. Kunesithwalo sikababa udokotela esithi hamba ufune wena ngemali yakho inkosi yezinyosi uyifuna uzuyithola ngoba angifuni ukuzifaka entweni. Kunesithwalo sikababa udokotela sasekhasino lesi sithi sesisiyekile ukusenza ngoba abantu bayaganga kakhulu ngaso. Inhloso yethu ukuthi basizakala abantu bashintsha befuna bawina imali emshinini but sebewina imali endaweni wrong. Ake sibheke ukuthi sakhiwa kanjani lesithwalo. La kufuneka isidawane esibovu ngoba idawane lihlukene ka3 kuzobe sasi4 khona lesi ekuthiwa unumber 1. Unumber 1 wakhona ubona kanjani so number 1 sike sithi sicela uphaphe laso usiba lalo olulodwa sisithathe sisibeke eplatini bese sibeke impuphu lezo dliwa bese sithatha lo phaphe silibeke la phezulu kwempuphu isikhashana kufuna liqhume lo phaphe ikushuthi bust lo phaphe then isona isidawane sokuthi sifuna isidawane esibovu sifuna umhlume kanhloyile obovu kodwa osemanzi bese ke sifuna ke uma luyavuma uma liyeza then iyona ke imithi ke esuke sizoyisebenzisa la uma ukuthi siwakhela isithwalo sasekhasini. Into eyenzekayo la sisebenzisa uzibuthe oyikhobala uzamlandela. Then inhloso yethu ibithi silungise spelling inhloso yethu ibithi uma udlala umshini ekhasino uthinta ngesandla sika left engathi uyawumbambatha. Uma umbambathile imali la ijackpot uzoyishaya akungajazwa lokho. Abantu abasayenzi leyo nto. Isithwalo sasekhasino sebesisebenzisa ngendlela errong. Abantu mebefika lapha ekhasino bakufica udlala abantu uyakubuka nje yakubona ukuthi imali lokuyikhipha lejakethini labantu abasekhasino bayawuphatha u50,000 ibogembula. Uma ufika uyangibambatha la emhlana ngalesandla saka left esimgcabe ngaso isizathu ukuthi kube isandla sa left ngoba nathi sifaka isandla semfene saka left uma kwakhiwa lo muthi lona bese siyawuya asizochaza iprocess yonke then ufika uyangibambatha umuntu ngalesandla sakhe saka left athi unjani umshini awuzi ukuthi uzogcina ukwenisile wena umshiye kanjalo ngoba umazi strange ahambe lo muntu straight awungena emotweni akahlale phansi dumse imoto yazambela azange enze lutho olunye kwena ukuthintile nje kuphela but uzothi umuntu uyasifaka isandla phayitheni imali ayisekho isihambile ngalo ndlela ke isithwalo ke lesi sasekhasini. Uma kuwukuthi imali ubuyibeke la phansi wena uzofike nje angibambathe and le mali nje wena njengoba lokuyigadile plus or minus 100,000 ukuthi uzoloku ugembula ngayo uzothi uyasifaka isandla uyahwalaza uthinte phansi imali isihambile. Ngalo ndlela ke leso sithwala isithwalo sasekhasino ingasithi isithwalo sasekhasino it has been blocked sisivalele ngenxa ukuthi asiyifuni into ebisenza ngobugebengu besithi abantu abahambe bodla imali yabelungu ukuthi nabayidlela imali ngoba imali yamahala leya kodwa hayi ukuthi bathathe imali kubantu afuthi abavese abayizamelayo nje ukufaka nje usawuthi esilondeni esifuna nokubheka futhi okubalekile emlaleli lapha ekhaya sike sathi ihalamuze abantu balandela kakhulu bathi babudokotela khona into ishilo meso screen ama video akho more than 20 asiyitholi ukuthi kungani umuthi ungasebenzi uma ngunikwe inyanga. Bangifone bathi babudokotela ezakhe igubhu ziyasebenza yini mina bengizakwena ngazi kanjani ngizosizakala ngoba sengisilande isigubhu enyangeni uphele u3 months asisebenzi uphele u6 months asisebenzi. Ithini into umelaphi wendabuko ngolwazi esinalo alilingani akulona iphutha lelo asifundi izikole ezifanayo but when I was in India ngathola ukuthi nawo amandiya nenkinga efanayo ukuthi
bayikhipha iy'lwane zabo kodwa zifike iy'lwane ijike ziphinde emuva. And then uma ngifika futhi e-Alexandra City eGibhithe ngathola ukuthi nakhona futhi banenkinga efanayo. Ngifika futhi nakhona futhi ko-Accra eGhana nakhona iyenzeka lento efana. But ngafika la kwezokhona ucwaningo lokugcina lithi sesiyaqala-ke manje yini indaba imithi ingasebenzi kuwena. Ake singene kuwena-ke njengamanje nakhe wena okhaya othi kunesidleke seyinyoni egcekeni sisuse leso sidleke ngoba ziyibhadi. Unendleke samajuba akhela la kuwena sisuse. Leyo nto-ke isuke ikhubaza idonsa imoya emimbi egcekeni ukuthi izongena ekhaya. Asilungise spelling. Uma ukuthi uzoyibuka futhi lento uma kuzalela inkonjane kulo muzi, lo muzi uvamise ukuba umuzi onenkinga kakhulu ngoba inyoni akufuzile yakhele emzini wakho ngoba yakhi into esile imiyenza kusho ukuthi izinto zakho azihambi kahle. Aphinde sibheke futhi uma kwakhela iy'nyosi esihlahleni sakwakho noma kwakho ngalo ndlela futhi zihlakaze lezo nyosi zisuse noma ubizana abazokususela zona awuyidingi iy'nyosi akulona ihlathi leli umuzi wakho bonga wakhele ukuthi usherishe ney'nyosi. La sibheka izinto ezidala ukuthi imithi ingasebenzi. Uma utshale isihlahla sikapopo egcekeni sisuse, isihlahla sapopo siyibamba imithi ingakwazi ukusebenza. Okunye engizokusho abantu abaze bakunake and lento ufuna siyibhekisise. Uma uyaqaphela emuzi wakho uvamise ukuba nolwembu noma isicabucabu ezakhele khona abayibiza i-spider web. Leyo nto leyo iyodwa idonsa imoya emimbi, imoya yenhlupheko, imoya enwabuzelayo. Ngalo ndlela ukuthi imithi ofika nayo noma ngabe isigubhu noma ngabe yini oyisebenzisayo kodwa qikelela ukuthi umuzi wakho uclean ngayo yonke indlela awuna spider web esikhona kho sicabucabe esakhelayo. Enye into esingayinaki abantu abazoyinaka-ke manje ibalulekile-ke lento. This is not a comedy show. Angifuneka ukujabulisa uma ukuthi mhlawumbe uphatheka kabi, welcome on board. Lento yokuthi ube newindi wena elifile kodwa ongalilungisi. Leyanto ekhrekhayo emzini ewindini waba nodonga olukhrekhile. Into zakho la oqala uyihlanganisa khona ziyakhreka. Anything that onayo kwakho ekrekhile, kwakrekha iwindi livale, likhiphe ufake elinye. Kwakrekha udonga, zama ukulungisa lolo donga ngoba zama ukuprova otherwise ngayo yonke indlela ukuthi imuphi umuzi owaziyo onodonga olukrekhile into zakhona ezihamba kahle, onewindi elifile. Once iwindi lafa esikoleni yobhalisa ingane yakho usuyabona ukuthi lesikole kuney'nkinga. Ubona ngamawindi efile ukuthi kuney'nkinga. But notice kuma-private schools, private hospitals, amawindi akhona wonke a-perfect. Usheshe ubone lapho ukuthi yonke into yalaphana ihamba kahle. Ngalo ndlela-ke qaphela futhi ukuthi umuzi wakho ungabi seduze kwey'hlahla ekusuke kuney'lwane lezi esizibiza ukuthi iy'qulamadlebe. Iy'qulamadlebe iy'lwane zokuthakatha and then iy'lwane ezimbi. Qaphela-ke ukuthi leyo nto ayisondeli kwakho ngoba iyayikhaza imithi onayo. Engisholo ukuthi umelaphi wendabuko, wena obuka le video, wena uhamba inyanga, uhamba abathandazi, kuthiwa fastani ninikwa amanzi ajika ngakusebenzini. Qikelela-ke manje ukuthi njengoba uzohamba uye lapha sisho ukuthi abantu abeze kubabudoda akumina yedwa umelaphi wendabuko kuphela kodwa lana asikhompete singabelaphi wendabuko phansi sindlalela nolwazi ukuthi njengoba sibelapha abantu bethu abasindi bethele igama lethu phansi ababheke ney'nkinga lenkinga lezo sisho ukuthi abanazo yini emakhaya. Maybe sebekulungisile-ke lokho-ke bazokwazi ukuthi bakubone-ke lokho-ke. Asibheke ispelling. Kunompompi oconsayo ekhaya. Loya mpompi if uconsa kunemandlana ey'hlezi ziphuma la ekhaya ezingenasidingo. And then even uye ebhenki uqiqe ebhenki uzokhale kune-debit odwa ongayazi ukuthi iphuma kuphi. Kanti loya mpompi ulokuconsa ukuconsa kwamanzi adraina amandla osuke unawo. Ake ngene kumelaphi wendabuko uyayazi lento. Isigubhu uma siphuma amafutha, isigubhu siphelelwa amandla. Angingene kumuntu owenze i-anatomy. Uma umuntu egwaziwe and then opha uya-dehydrator and then ngalo ndlela-ke lo muntu uphelelwa amandla. Into ewisa isilwane uma usidubulile asisho ukuthi sidutshulwe ngesibhamu but sisho ukuthi sesophe kakhulu. La ekuvuza khona amandla ayanokwehla. Engisho ukuthi even intombi lo thandana nayo uma njalo ihlele egolethu wakho wayibona ifuna imali, even uthando nakhona futhi luyehla lushona phansi. Even nomfundisi wakho njengoba esindiswa ngayigqoka amasoda acwebezelayo uma njalo nisapha afika esontweni ufuna imali and uthando lokho esontweni liyakwehlela. Lapho zama ukuveza ukuthi lo mpompi njengoba uloku udripha uconsa amandla omnotho alelo khaya agcine nawo eshone phansi.
Uma unompompi oconsayo, zama-ke futhi nalo mpompi uvale futhi nawo, hamba uthenga amarabha, ucela uplamba akusize. Zonke-ke lezi zinto lezi angizenzeli umuntu ohamba kuba udokotela, ngizenzela umuntu ohamba kumfundisi, ohamba enyangeni, ohamba esangomeni, ukuthi akazilungise lezi zinto, abone-ke ukuthi yini angaseyenza. Siyabonga kakhulu ngala mavidiyo abantu bayathakaselela. Kwividiyo elandelayo sizoke sibheke kakhulukazi lento yokuthi kukhona abantu abakhonza amadlozi. Sizoke sibheke ukuthi khona yini leyo nto kuthiwa ukukhonzwa amadlozi, ngoba according study of anthropology idlozi alikaze likhonzwe. Sizoyikhuluma-ke leyo nto-ke nithi ikhona umuntu okhonza idlozi, ukuthi niyithathelaphi mese niyasitshela ukuthi niyitshele obani leyo nto sakhonza amadlozi. Yini idlozi? In English ibizwa ukuthi yini yonto, ngoba ngikaze mina ngiyifunde leyo nto kuthiwa idlozi. Ividiyo elandelayo soke sibheka kakhulukazi kulabantu kuthiwa bakhonza amadlozi, uma ikhona leyo nto ukuthi yenzani idlozi, likhonzwelani idlozi, ngoba liyakhonzwa idlozi. Asibonga kakhulu abantu besazosizakala.